Sokwenzela ngibikelela into fast ukuthi TV la sifunda ipost ebhalwe uKhuzani King Dlamlezi Mpungose baningi abantu ababhalile lapha ku Facebook bezwakalisa okungenami nanokudumala uma kuvela abasikazi abathize ukuthi bahambe lapha okhuzini kodwa bekhonzele nabo bephilisana nabo. uKhuzani ongomunye-ke naye-ke obekile-ke umbono wakhe, right? Indaba ifunda kanje ebhalwe 19 hours ago, wena uzothi uma usuyibona-ke ngesikhathi ividiyo iphuma. Siyabonga ngokuba ngaphezu kokuba nje yizwe kuKhozi FM kube yingxenye yezimpilo zethu zansuku zonke. Abaningi bethu sebekujwayele ukuba nawe. Indlela okhuluma ngayo nenhliziyo nokwethembeka bekungazwakali njengomsakazo nje kuphela, bekuzwakala kungokoqobo. Ukwazile ukuxhumana nabantu ngendlela ekhethekile. Umnikelo wakho ngeke ulibaleke futhi okungabi khona kwakho kuzosishiya isikhala kwabaningi. Njengoba uqhubekela phambili, sikufisela amandla, ukukhula nempumelelo kulokho okuzayo. Siyabonga wena owaba ngundaba ezitha kuqala wase uthiya ngenkomo, abafokwazana bethiya ngamahlahla. Ubani loyo? DJ Sigqemeza uSiphumbatha. Izwi lakho lizohlala likhunjulwa. uKhuzani-ke ebeka-ke ngamafuphi lapha-ke omunye-ke naye-ke futhi uKhuzani-ke uMr Mpungose umnumzane obekile naye ake ngisho ukuthi ubhonga emswaneni ngoba ukubhonga emswaneni enye into naye ozwakalise ilaka lakhe ukuthi na lensizwa ngoba isiphuma yakwambatha izokhumbuleka ngomsebenzi omuhle omkhulu ewenzile lapho noKhuzani FM. DJ Sigqemeza bafika kangazi noma iphuma kwi-Vibe FM lapha kwamasho ezosebenza uKhuzani FM. Yakhumbula nje sebenza noLinda Sibiya lapha nama 2005-6 lapho uDJ Sigqemeza ezofunda uma kunezinto ezitrendayo nje oSigqemeza bezofunda lezo zinto lezo ngoba ukutrenda kuthiwa into yatrenda into endala lethi nje seyashintsha indlela eyenziwa ngayo manje. Zazikhona izinto ezitrendayo zayitrenda emaphepheni amalanga nje, newspaper isolezo, Daily Sun, The Star, Sunday World, Drum Magazine. Ubona kwakunephepha leTheku ngabo 2005-6 bekunephepha kuthiwa iphepha leTheku beliphuma kuyilanga ngaphakathi, beliba lincane nje nalo beliba nezindaba zalo. So indaba zokutrenda abantu bengaboni bese kunamafoni ngalendlela sokwenza ngakhona into isheshe nje ifike kubantu bezitrenda izinto beyixoxa ngomlomo to umlomo ematekisini, ezitebeleni, emathaveni lapho abantu behlangana khona nje. So manje uSigqemeza ubesebenza kuLinda Sibiya-ke efunda-ke izinto ezinjengalezo-ke. So kodwa wakhula-ke uLinda Sibiya-ke emfaka phansi komphiko wakhe waze wafunda-ke naye ukubamba intambo lapho nalapho, kodwa phela bekwazi ukusakaza. Ngiyakhumbula nje esebenza nje kwenye yamashow lapha engena ngicabanga ukuthi ngo-7 to 8 if I'm not mistaken. If engangeni ngo-7 to 8 engena ngo-8 maybe kuya ku-10. Waphinde wazosebenza nango-3 to 5 or 3 to 6 angikho sure. Ngicabanga ukuthi woza nabangani bakho kodwa-ke lapho afika ibamba khona-ke lapha ku-6 to 9 ivuka breakfast show. Maningi amagama asetshenzisiwe lapha. Ilapho-ke uSigqemeza afika akhombisa khona-ke ithalente elisimangaliso. Uhlele isikhathi eside bashintshile abaphathi belokho ekhona-ke umthiya elokho eyibambile lapha esebenza kahle kakhulu-ke. Isho enzima kakhulu ukuthi na ivuka breakfast show ukuthi uyidirect endlela eyona cause ilapho abaxhaso if bebhadala imali ezinkulu ezishisiwe. I-8 second yadura bafethu. I-8 second ey'teshini njengokhozi FM uyawukhokha sometimes even u-16,000 for 8 second. Angiphathi mezoba i-live read bekufundeleke ini isikhangiso live beliphethe iphepha kwindawo ethize ufuna uku-advertise. Usacela nje ukuthi i-advert idlale enye imali, i-live read enye imali. uLinda Sibiya, I don't know whether it was per year or per month. I want to pay. Wayenza uLinda Sibiya 60 million ngishow yakhe ayenza phana uKhuzini. 60 million cha ukuthi ayekwenza per year lokho, kodwa yena bemuholela only 60
1,000 per month-ke angeke sithini-ke lokho. Kodwa-ke sibonga kakhulu uKhuzani-ke ipost enhle kakhulu, nabanye bakhulumile abanjengoMzwakele Mncwango lo kaNongoma osebenzele Action SA, nabanye bazwalisile-ke yini ukukhalaza ukuthi kodwa sengaze kuphumele insizwa ngoba kwenzakalani. Kodwa uNkulunkulu uhlale necebo-ke, abantu basho kanjalo-ke. Ipost yethu-ke or ividiyo yethu-ke sesoyibamba la, sesoqhamuka nenye-ke ividiyo khona la kwi-channel yini eniyithanda kakhulu, Indofasi Soweto TV. Sisale kahle.